ngile ntombazane emakusinwa, ile ntombazane ephumayo. So uyitshintshi kahle kahle usina uhlolwa ungenza yonke into. Yeah. So benginentombazane ephuma bengenzeki mina ngemcimbini ngingabuyanga nekepisi lomfana, ngingabuyanga nethawula, ngingabuyanga nemali. Ukho right, ngisho koma bethu umshado ukho right. Ngisho kumuntu omdala ukho right ngoba mina nje izinto eziningi bangifihlela ngomshado. Ngangingapheki mina bengingapheki. Usacela mina ngithi ngibuye esikoleni angiphekelile. Benginenkinga ukuthola ukuthi mhlambe ke anginayo imali kuyenzeka ngithi ubaba phela bese usacela ubesemdala. Usacela mina njalo ngibreak esikoleni mayingenayo imali ubepheka ngilethele ukudla. Mina ngangena emshadweni ngazi sengizwile izinto noma sezinginetha akaze ngigijime ngiyokhalela omunye umuntu. Njengamanje mina ngiright ngifuqa mama ngiright ngishimile. Mina nje ngihlezi ngumuntu oqomile ke lokho ngiyakwazi vele kodwa futhi akaze ngibamba namuntu and futhi mangathiwa ngisathi ngifuna ukubuza ukuthi ubuke ukubamba yena usephutheni eze kube kulula kangaka ukuthi ahleze uyajola ungajoli. Phela vele into uma uyenza wena vele ucabanga ukuthi sonke siyayenza. So ingakho abantu bethi phuma Thando angeke ungitshele mina ngami ngenza into engithandayo. Yes. Ngeke uze ungitshele mina ngami. Ngisho ngahlala noma ngisho ngathi manje ngiyamthanda uzongenzani. Lokho akakwenzeki njengamanje ngihlala naye but mina naye siyafana no sis no bhuti. Mina no mina no siyacela siyafana no sis no bhuti. Uhlakaniphe nangokwenamba. Makuthiwa unentombi inamba uyazi ngekhanda. Ngisho mamba kadlamuka inamba zabo uzazi ngekhanda. Ilo muntu odeletayo. My phone so ngeke umbambe vele noma ufuna ukumbamba ngoba leya number yale girlfriend entsha isila ngeke kwakhulunywa ngo second wife yaphelela lapha ka second wife ngagcina usha phansi ngonyaka uthi no ways lo meka fika ngiyaphuma. Hayi mina ngiyoba mina yami indoda ngeke ishade kalula. Mina usiyacela ukuthi angimfisele isithembu engasithatha ngiyamvumela. Mina ngeke ngibe sesithembini siyacela but ngasuka ngibe sithembini sakwenye indoda njalo emhlweni lokho uyangisangala ezinye izinto usiyacela uyayikhuluma ngale engidelele nami ngifana njengawe embukeli nami izinto ngisuke ngiqala ngisuke ngingatshelanga abangihlebeli ukube mhlambe basuke bengihlebelile ngabe ngisuke nginayo indlela yokuthi ngiyivikele noma uyiphendulele so nami izinto ngibona seyidlala ngithuke hawu kanti bekunje angeke mina usiyacela ethi kimi uma wakho ukuthi kwangaphansi angakaze kusho lokho